Okay. A musician was at Teguini. He was part of a group that was signed to Touch Africa Records. He is now a solo artist, and he was featured on a very popular song that was done by DJ Tira and Tipsy. How? Ubani. Cishe ngathi wena DJ Tira. Nambe ngithi uyena. Ake ngawushaya ngochiki chiki tsa. Kodwa usilu. Okay. 0789342827. Start sending through those voice notes. Ubani lo ocula la. Ladies and gents, we are hanging out with Umfana kaGogo. Come on. How the Gogo's person. Come on. Gogo's boy. Umfana kaGogo awuxoxele uphuma phi ngoba ngiyakubona ukuthi ubusy. Manje ukuthi ngiphuma phi? Yeah, njengamanje. Yeah. Phuma kaGogo. Yeah, ngiphuma kaGogo. Okay. Awufana kaGogo, tell us a bit about your background yakho, and when did you discover ukuthi you have a passion for umculo, and also why do you call yourself Umfana kaGogo? Wathi nje ngiqale ngisho ukuthi umfana kaGogo uSipho wakambonambi okhulele endaweni yasemakhaya eTafelkop. So ngakhula ke endaweni yaseTafelkop ngadlula ngaya kuGogo ngoba mekusakhona ubaba. Ngase sengihlala nawo uGogo ngakujwayela nje ngakuthanda uba mengajwayela ukuhlala khona mengifika nguvakasha washona ke ubaba. Waqala ke washuba yabo kwamele sihlale noGogo simnakekeli. Naye semdala. Yeah, osongithatha ke wangise esontweni, jwayela ukucula nakhona. Ngajwayela lapho ukucula, ngakuthanda lapho ukucula. Wacula ekhwayeni? Hayi ngangicula ngingedwa. Oh, shay solo. Hey, solo artist. Ithembile. By the way, ule solo se Cape Town yena lo khuluma. Sure. Ngiyambona lokuthuka ukuthi awumanje. So mina yazi ukuthi mina I'm not gonna lie, you blew up like that, you know, and then izinto zakho zakwenzakalela nje uyaboza vele zashesha, and ngiyesure vele kuma ngabe talent kweleqiniso abantu abalibonayo ba you know, if people recognize it. So we expect somfethu ukuthi kuzovela ukuthi nje kube zibe isuka. Ayi mengalindele lokho kodwa mengiready ukuthi ngase kwenzeke noma nini kodwa nje mengingekho ready nami vele kwangithusa indlela ekwenzeke ngayo. Wasayinwa isoni bavele nje yibo uyabo. Are you happy njengamanje ngendlela oyiyona kwi-industry or mhlawumbe kusakuningi osafuna ukwenza? Yeah, ngihappy kodwa kuningi ngisafuna ukwenza kuningi kakhulu. Njengani? Ningi lokudansa, ngifundisa ingane encane ukudansa nokucula, ngifundise nje intsha. Gqugquzele nabaseze emva kwami ukuthi kuyancengwa abafethu. Yeah, look, ngiyayithanda impela mfethu into yenzile, congratulations them. But I saw the first video le ekwenze ukuthi ubone. That was a nice move. Sometimes abantu abazezilozini balendile ukuthi baze babizwe yabo. That was brave and that was brilliant. But khona into abuyengqakela eceleni uBobo manje zithi awuBobo sister uBobo. Awusichazela ngabanzi nge-relationship yakho noBobo, because every time nami ngibona wena uBobo, what's going on? Yeah, uBobo yena umuntu wangisiza kakhulu, wangisiza. uBobo mfethu Yeah, yena umuntu abanye bengambuka ayena musu uhleli naye nje umuntu ya ukuthi ya. Shout out to Bobo mfethu wherever he is. Manje ngiyakuzwa ukuthi ngathi uthi usemncane impela ufunda kephi? Bathina abantu ofunda nabo esikoleni bese bekubona kuleli zinga kulona njengamanje. Yo ngifunda induku eTafelkop. Yeah. Okay. Ayikuyashuba. Yashuba ne. Ithombe yonke leyo nto akusadleki kahle nange break ugrade ba lo ufunda grade 11. Grade 11. Yeah. Already signed to Sony Music Africa. Yeah, vela yaqeda esikoleni. Okay. There's a song here eyakho, it's called Jabula. Yeah. You want to tell us a bit more about that song because we're going to play that song right now. Yeah, iJabula ngibhale sekwenzekile konke lokho. Okay. Ngihleli nayo uproducer wami Mhlekzini. Yabo. Okay. This time ngihleli yabo wenza ubeat manje ngihleli ngiyacabanga la ngithi Mhlekzini awuthi ngirecord la. Kahle hle iJabula ngabhala iphathi engayibhalile Jabula konke lokho kunye freestyle. Okay. Yeah, so ngoba ngangibhala ngisho into ephuma ngaphakathi kimina ngibonga umama nogogo ukuthi bangikhulisile ngakwazi ukuthi ngize bemngaka.
Yo. Ah, Ntwana. Yeah, no. We're hanging out with Umfana Kagogo. We're gonna play his song right now, Jabula. Ufike ne-crew yakhe yonke bakhona. I still want to, of course, chat to you more when we come back because you also have a song with Ubobo, Ilwa Ntombo, and we wanna find out more about that song. You can also tweet us or drop a question on the Facebook. We are Nomayini on Gagasi FM on Facebook, on Twitter. It's at Nomayini 1223. We are hanging out with Umfana Kagogo 228. Stick around. It's music by Mfana Kagogo. It's called Jabula on Gagasi FM. Loving this jam, bro. Like you've got pipes, like your voice is nice. Hey, the Ntwana. Your voice like rich, you sharp. Volume mic. Off. Yabona ukubhala off la manje. Yes, I'm the machine. Yes, He's only in yes. grade 11, by the way. Mfana Kagogo in the studio with us here on Nomayini 12 to 3, Monday to Friday. There's someone special on the line here for you. Do you want to find out? Yeah, see. Hello. Yebo, Ninjani kokubonambi? ikhulu ukuphila ngendlela emangalisayo. Tell us the truth. Why ehlupha ngidlo mfana? Ekhula gogo wayehlupha, wayethanda ukuthatha imali hamba uyothenga ama chips angabuyi, umthuma esitolo hamba undeda angabuya ngithi ngoba eyocula. Abakazi ngendlela behlupha ngayo. Well, sihlezi naye la e-studio umsakazo iGagasi FM. Sijabulisa nje ukuthi siyayibona impilo yakhe yadlondlobala. Uke wasitshela kancane ukuthi ekhula bekunzima kodwa wena wamthatha wamkhulisa usefekile kuzinga kulona njengamanje. Ufuna uthini kuyena? Ngifuna ukuthi mina kuyipho mbona umfana wenkosana yami aqhubeke esecula nje angakhohlwa ukuthi siqhamukaphi noNkulunkulu ngoba indlela engimkhulise ngayo ngimkhulise ngimthandaza aqhubeke nje kanjalo ngifisela impumelelo enhle aqhubeke nami kungimangazile ukukhuphuka kwakhe bengingamlindele bengimazi njengomfundi ngisamkhuthaza esikoleni ukuthi akafunde waqhamuka nje eceleni ngenye indlela ayike ngabheka uNkulunkulu ke mina ngukho ithandele uthandaza uNkulunkulu bakhulise kanjalo ayikho enye into enginayo engiyenzayo ngaphandle kokuphila phezulu. Sipho, do you want to perhaps maybe say something to Gogo? Ngikuthanda Gugu. Mina ngiyathanda mfana I love you. Danko. This is so sweet. Ugogo yawazi uTanko. Thank you Gogo. Sibonga Gogo, imthandazo yakhe embeke la ukhona ekhona naye umfana kaGogo. Okagogo ngempela hayi ngiyashaya. Yazi ukuthi khona into eyayishiwo asimkhipha uGogo naye kazezwe. Khona into eyayishiwo sisakhulu uthi yazi ukuthi abafana baGogo uyabeza
banephunga la ukuthi bahlala nogogo ekushana lo nje ukuthi into engiyithanda ngogogo mfethu bayanakekelana mfethu thatha sikhuluma naye nje before singene kona ukuthi yazi umuntu nogogo mfethu uhlezi mfethu usentweni izinto ezimnandi yabo nje mfethu gogo uhlezi kucabanga. Tell us about the future. What you looking forward to right now? Wamanje ngifuna ukuthi nje ngishaya music ngiqhube ngiphushe nje ngideliver message kwabantu ngiphelisa abantu ngithoba inhliziyo zabantu ngiphamise nabaphuma ngala ngiphuma ngakhona ngisize nje intsha ukuthi ikwazi nayo ukuthi iphakamise sijabule sonke. Hayi mfethu sifisela konke okuhle stay focused mfethu yabona kule industry bayafika bayaphuma but siyathemba ukuthi uzokhula nawe wena yabo ukhule nje uzofike le ekugcineni and reach heights esingakaze swabone nathi. Hey fana gogo mfethu ngisaphinda ngisho ukuthi mfethu I wish ngibe nentwana nami engafana nawe yabo because mina ngimdala ngabo bonke abantu yabo and ngiyithanda indlela owenza ngayo izinto but I want to know ukuthi do you have any future plans mhlambe what we can look up to and utholakala lapho kuma socials? My future plans ukuthi nami ngibe ne record label yami. Ingeke izikhoste imali mhlambe ezoba ngasekhaya ukuthi muziza uthi une talent ufike nawe uzama inhlanhla. Sure. Ubone ukuthi kwenzakalani. Hayi wendoda mfana. Nokuthi kulo kuma social network ngiyatholakala ku Facebook mfana kaGogo, ku YouTube mfana kaGogo, Insta mfana kaGogo, na Twitter mfana kaGogo, TikTok mfana kaGogo. Zonke indawo mfana kaGogo.